into this family, into this household of God. Siyazalwa sibe ngumndeni, sibe ngabomuzi kaThixo. Ngoba sizelwe ngegazi linye. Because we are born by the same blood. Into this family. Sizalwa kulobo budlelwane. Haleluya. Sazalwa kutsha, izono zethu zathethelelwa. Inhliziyo endala yakhitshwa. Sanikwa inhliziyo entsha. Ukungcweliswa. It's a process that must come to pass so that we can have fellowship, we can enter into this fellowship. Uma singadlulanga kahle into this process, i-fellowship izakhathaza. We are born again, truly repentant, and we get born again, truly born again, and sanctified. Kuba umsebenzi owenziwayo, isilungu sithi it's a process, okuthi umsebenzi osetshenzwayo. Manje lo msebenzi nxa ungasetshenzwanga kahle, ubudlelwane buzaba nzima. Ithi yona, so that you can have fellowship with us. Nesiya phambili yathi yona, and truly our fellowship is with God and his Son Jesus Christ. Ukuze lina libe nobudlelwana nathi, kodwa nangempela ubudlelwana bethu bukuKristu Jesu okwempela. Hallelujah. Our fellowship is in Christ Jesus, in God the Father and Jesus Christ. Ubudlelwana bethu bukuKristu Jesu noBaba uThixo. Okusho ukuthi rona gore re biletswa. Let's go to 1 Corinthians chapter 1 verse 9. Bakoranta ba mathomo 1 verse 9. Verse 9. UThixo uqinisile enabizelwa kuye enhlanganyelweni yendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Corinthians 1 verse 9. God is faithful, by whom you were called unto the fellowship of his Son, Jesus Christ our Lord. Hallelujah. Amen. We are called into fellowship with Jesus. Sibizwa ebudlelwaneni, ebunganeni, ebuhlobeni noKristu Jesu. Thina ngokwethu, besides God and his Son Jesus, we cannot have genuine fellowship. On our own, thina ngokwethu, we cannot be able to have fellowship amongst each other. Besides that, our fellowship would be in Christ Jesus. Yikho esithi, and truly, the true fellowship is with God and his Son Jesus Christ. Yikho esithi ubudlelwana nobuhlobo obuqinileyo bukuThixo uBaba noKristu Jesu. Okusho ukuthi iqala ngokuthi the fellowship must be upwards, vertical and horizontal. Okusho ukuthi ubuhlobo bakhona kumele busuke phansi kuye phezulu, ube straight, ube kusuka phezulu kuya phansi, bese uphinda futhi busuke kube ngokubanzi. Uma ge e le gore ke na le setswalle sa therešo le Modimo, Nxa kuyikuthi nginobungane beqiniso noThixo, setswalle seo se tlo elela, sa elelela go baena around me. Okutsho ukuthi mina nxa nginobudlelwane noThixo, ubudlelwane nxa busuka. Kini buzophinda futhi buchitheke, buchithekele nakubazalwane bami. Hallelujah. That relationship with God Ubuhlobo nobudlelwane noThixo it flows vertically, it flows horizontally around you. Yabamba abazalwane around you. That fellowship with God. Ubungani nobuhlobo nobudlelwane noThixo okusuka kuThixo kuza kini kuzogeleza ngobubanzi kusiya kubazalwane. And truly, our fellowship is with the Father and the Son, Jesus Christ. Nangeqiniso lonke nobuqotho bonke, ubudlelwane nobuhlobo beqiniso kusuka kuThixo uBaba bese kusiya kuJesu, sokusiza kithi. If you want true Christian fellowship, sikwazi ukuthi iqala ngaphi ukuthi singene into this fellowship. Xa kuyikuthi sidinga ubudlelwane beqiniso, asibhekeni-ke namhlanje ukuthi sikwazi ukuthi ubudlelwane beqiniso buqala ngaphi. First Colossians 1, verse 27 and 28. Colossians chapter 1, verse 27 and 28. Colossians chapter 1, verse 27. To whom God will make known what is the riches of the glory of his mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Verse 28. Whom we preach, warning every man and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Verse 27. UThixo ethanda ukubazisa okuwumcebo wobukhosi baleyo mfihlakalo ezizweni, enguKristu phakathi kwenu, ithemba lobukhosi. 28. Esimshumayelayo, sibaluleka abantu bonke, sibafundisa abantu bonke ukuba sibaveze abantu bonke bephelele kuKristu Jesu. Hallelujah. Abantu bonke bephelele ngaphi? KuKristu Jesu. Every one of them being perfected in Christ Jesus. Not in church, Hayi esontweni, but in Christ. kodwa kuKristu. Uthi uPaul, we teach everyone with all wisdom. Paul says sifundisa abantu bonke ngokuhlakanipha. Kasifundisi nje. We do not just teach. We bring forth teachings Siletha izimfundiso that will make each and every one ezizokwenza omunye nomunye wethu presented simulethe phambi kukaKristu complete in Christ. Ephelele kuKristu. Not in church, Hayi esontweni, but in Christ. Kodwa kuKristu. UPaul uthi kufuneka ukuhlakanipha. Paul says we need wisdom on that. Kufuneka imfundiso yokuhlakanipha. We need wise teachings. Imfundiso ezachiya abantu ibakhiphe esontweni ibafake kuKristu. Teachings that will remove people from the church and plant them in Christ. Because people that remain in church Abantu abasala behlezi enkonzweni who are not in Christ, abangekho kuKristu, ah, Christian fellowship is going to be difficult. Ubudlelwane endaweni enjalo kuba nzima. Kumele baphiwe imithetho, don't do this, don't do that. Ngayenzile kumele a disciplinary, all those things. These people are in church. Abantu bakhona, they are always guided. You have to tell them what to do. Ungenzi lokhu, ungenzi lokhu, ha yekela lokhu. Abantu labo abakho kuKristu, basenkonzweni, basesontweni, basecaweni. Abantu laba ba-maintainwa ngumthetho. If there is no law, These people are abacontroleki. These people are maintained by the law. Without umthetho, abantu bakhona, you cannot control If them. there are no regulations to tie them, ababambeki. Nxa kungenakho okubekiweyo kokubabopha, you cannot control them. These are those who are in church. Sikhuluma ke ngalabo abasecaweni. Church is a workshop Icawe indawo yokusebenzela, i-workshop where God is working on our souls. Lapho uThixo esebenza imiphefumulo yethu. But there is an invisible space Kodwa kunendawo lapha engabonakaliyo where the church of God is. Lapho ibandla likaKristu lihleli khona. Lapha laba balungisiweyo, Those that have been prepared, they are fitted in that church, in that invisible church. Bona sebengenisiwe futhi balinganela kulelo bandla elingabonakaliyo. That we should be complete in Christ Jesus. Ukuze siphelele kuKristu Jesu. We are baptized by one Spirit so that we can have one fellowship. 1 Corinthians chapter 12, verse 13. 1 Corinthians chapter 12, verse 13. 1 Corinthians chapter 12, verse 13. For by one Spirit are we all baptized into one body, whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into one Spirit. 12, verse 13. 1 Corinthians chapter 12. Chapter 12 verse 13. Ngokuba ngomoya munye thina sonke sibhaphathiziwe sibe umzimba munye, noma singamaJuda noma singamaGreki, noma sizigqili noma singabakhululekileyo, thina sonke siphuzile kuye umoya munye. Hallelujah. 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 Amen. For by one Spirit we are all baptized into one body. Ngomoya munye thina sonke sibhaphathiziwe sibe umzimba munye. Lapha ithi where there is no Jew or Gentile, Ithi noma singabaJuda noma singabaGreki, where there is no Sotho, Changani, Pedi, Venda, where there is no differences, lapho kungelamZulu, kungalamVenda, kungalamNdebele, kungalamShona, lapho kungelakwehlukaniswa khona, where there is no Zimbabwean, South African, Nigerian, these people are being baptized by one Spirit and in one body. Akusela Zimbabwe, akula South Africa, akula Nigeria, laba bantu bonke bayabhabhathizwa, bebhabhathizelwa emzimbeni munye. And they were made to drink into one Spirit. Futhi benziwe ukuthi baphuze umoya munye. Hallelujah. Glory These to people God. are not in the church, but they are in the kingdom of God. Laba bantu abakho ecaweni, abakho esontweni, asembusweni In kaThixo. the kingdom, there are differences. There's xenophobia. Ecaweni kunokwahlukana, lo ngumVenda, lo ngumShona, lo ngumZulu. But in the kingdom of God, there is no Jew, neither Greek. Embusweni ke kaThixo akekho umJuda, akekho umGreki. These people have been renewed by one Spirit and they've made them one. They've been washed by one blood, the blood of Jesus Christ. Bantu laba bamoya munye bahlanziwe ngegazi linye, igazi likaKristu Jesu. Glory to God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ungathola sesisa sisile these segregations. Just know when we are still in church. church, you are not in the kingdom. When we find ourselves sinokwahlukanisana, asazini ukuthi asikangeni embusweni, sisecaweni. Hallelujah. Amen. We go back to First John chapter 1, First John chapter 1, verse 4. Incwadi kaJohn yakuqala, sahluko sakuqala, ivesi lesine. First John chapter 1 verse 4. And these things write we unto you, that your joy may be full. Verse 4: Siyalilobela lezi zinto ukuze ukujabula kwenu kuphelele. Hallelujah. Amen. True fellowship with God the Father and with the brethren iphelelisa injabulo. Ubudlelwane oweqiniso nobaba buphinde futhi buchitheke kuye kubazalwane buletha injabulo epheleleyo. All these things we write unto you, that your joy may be full. Siyalilobela lezi zinto ukuze ukujabula kwenu kuphelele. Where there is true Christian fellowship, there is joy. Lapho kunobudlelwane beqiniso kunenjabulo epheleleyo. There is joy. Hallelujah. Kunenjabulo. You don't come to church and go back home uhlangahlangene, udibane nezinto ungazimelanga. You don't come to church and you go back home confused because you came to church and you met so many things that confused your mind. You come to church only to be hurt. Uye enkonzweni uzolimala kuphela. But these things I write unto you, so that your joy may be full. Uthi yena siyanilobela lezi zinto ukuze kujabula kwenu kuphelele. True Christian fellowship brings joy. Hallelujah. Ubudlelwane beqiniso babazalwane butsho injabulo. Uyangena uhlangahlangene, uphume upholile. You can come to church confused, hurt and in pain, but when you go out of that service, you are a different person, full of joy. Kulethwa i-true fellowship It is with brought, God and true fellowship with the brethren. It is brought by ubudlelwane beqiniso noThixo futhi nakubazalwane babo. Because intention kaJehova uthi yena I will bring them, let's read Isaiah 56 verse 7. I'll bring them to my mountain, and there I will make them joyful. Isaiah 56 verse 7. Even them will I bring to my holy mountain, and make them joyful in my house of prayer. Their burnt offerings and their sacrifices shall be accepted upon mine altar. For mine house shall be called an house of prayer for all people. Verse 7. Ngoba letha nabo entabeni yami engcwele, ngibajabulise endlini yami yomthandazo. Imihlatshelo yabo yokwamukeleka kulo ilathi lami, ngokuba indlu yami iyobizwa ithiwe indlu yomthandazo yabantu bonke. Hallelujah. That is why Jesus was so furious when he entered the temple and discovered that they've changed the temple into something else. Kungakho uthi uJesu waqanuka engena ethempelini ethola ukuthi sebethethe ithempeli balenza umhume wabaphangi. What, my house? Is it not written that my house shall be called a house of prayer, but you have turned it into a den of thieves? Wababuza wathi akulotshwanga yini ukuthi indlu yami iyakuba indlu yomthandazo, lina liyiphendulile indlu le seliyenze umhume wabaphangi? Umhume wabaphangi, a den of thieves. Even a place where people will come joyful and go back hurt. That joy is stolen. Phakathi kwendawo enjalo esingumhume wabaphangi yikho lapha abantu beza bejabulile kodwa baphume sebezubuhlungu. Konke abanakho, it gets stolen because it is a den of thieves. Konke lokhu, whatever the joy they had, the peace they had when they come to church, kuyatshontshwa konke ngoba bangene, abangenanga endlini yomthandazo, bangene endlini umrhume wabaphangi. Uthi, "I'll bring them to my mountain Uthena ngizabaletha entabeni yami and make them joyful." Ngibajabulise. I'll make them joyful Ngizobajabulisa in my house of prayer. Endlini yami yomthandazo. I'll make them joyful Ngizobathokozisa in the house of prayer. Endlini yami yomthandazo. Their burnt offerings I shall accept Kuza kuthi-ke iminikelo yabo izokwamukeleka elathini lami because my house shall be called a house of prayer. Ngokuba indlu yami iyakubizwa indlu yomthandazo. Another thing that maintains true fellowship is unity in prayer. Enye into egcina abazalwane bebambene bebanye ukuhlala emkhulekweni, ukuhlanganyelana emkhulekweni. Hallelujah. Amen. Prayer is the key. Thandazo ikhiye. I-prayer yenza ukuthi everything that is not like God automatically falls away. Thandazo yenza ukuthi konke engingabe ngilapho okungafani noThixo, thandazo uyakuthintitha konke. Iyathothola thapelo, iyathothola. Thandazo uyathintitha Ge re konke. Ka kopanela thapelo. Nxa singabambana phakathi Ntlo kwemthandazo ya Morena ya ba ngwako wa thapelo. Ukuze kuthi lanxa singena lapha singena endlini yomthandazo. Thapelo ke ya gore re bofane le go feta. Thandazo yenza ukuthi sibambane sibe nobudlelwano obudlulisileyo. A family that prays together will stay together. Umndeni ohlala emkhulekweni ndawonye bazohlala bendawonye. Asihlaleni emthandazweni. Let us stay in prayer. Not alone in your house. Akube nezikhathi lapho sidibana la. Kungabi umthandazo kuphela ngikhuleka ngedwa endlini, but let there be time when we meet as brethren in prayer. Singapheleli kuphela ku-online. Let us not only end in those prayers online, Ngoba online sifikile manje. Because this online has come, technology has come. I will stay in our houses. So now that we can pray online, ngizohlala endlini yami. Let us come. Sihlanganyele umthandazo. Asibeni futhi nezikhathi zokuza endlini yomthandazo. Singapheleli kuphela Sihlangane online. Emthandazweni. Let us not end online. Singapheleli kuphela online. Let us not end online on the prayers online. They are good, Zinhle, zilungile, but let them not steal our coming together. Kodwa phela zingasitshontsheli ubudlelwano bokuthandaza ndawonye endlini kaJehova. We will fellowship when we walk in the light. From verse 5. Siba nobudlelwane uma sihamba ekukhanyeni. Glory to God. Kule ngoma ethi "Walk in the light, walk in the light, walk in the light, walk in the light of God. Walk in the light, walk in the light, walk in the light, walk in the light of God. Walk, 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 walk in the light of God." Asihambeni ekukhanyeni. Hallelujah. Let us walk in the light. Verse 5. John chapter 1, verse 5. This then is the message which we have heard of him and declare unto you, that God is light, and in him is no darkness at all. 6. Verse 6. If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth. Verse 5. Nanti izwi esalizwayo kuye sinishumayeza lona lokuthi. UThixo uwukukhanya, akukho ubumnyama nakanye kuye. Uma, verse 6, uma sithi sihlanganyelana naye lapha sihamba ebumnyameni, sinamanga, iqiniso asenzi iqiniso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This message which we have heard of him, we declare unto you. Izwi esalizwayo kuye sinishumayeza lona. Christians who are in fellowship, AbaKristu abaphakathi kobudlelwane, God is light. UThixo uyikukhanya. And in him is no darkness. Futhi kuye uThixo akukho ubumnyama. God is light. Thixo uyikukhanya. Ilizwi lakhe liyikukhanya. His word is light. So if we walk in the word, if we walk in his word, that is the light. Okusho ukuthi ke uma sihamba ezwini lakhe, izwi lakhe liyikukhanya. Haleluya. If we walk according to the word, inyawo zethu zinyathela ezwini likaJehova, then we are walking in the light. Haleluya. Uma sihamba ezwini lakhe, silandela konke likukhulumayo, likhulume lapha sinyathele, silandele, likhulume, okusho ukuthi sihambe ekukhanyeni. But Haleluya. remember, there is darkness, the opposite of light. Darkness is there. Khumbula phela ekuhambeni kwakho ukuthi kukhona ubumnyama, okuphendukelana nokukhanya ubumnyama. That darkness is not in him. Kuthiwa in him there is no darkness at all, at all. There is no darkness at all. Kuye akukho ubumnyama nakanye. Okusho ukuthi uma ngihambe ekukhanyeni, Means that if I'm walking in the light, angeke nginyathele ngapha ukukhanya, nginyathele ngapha ubumnyama. It won't be possible that I walk feet astride, my other foot is in darkness and the other one is in the light. Because if I am in him, Ngoba nxa ngikuye, remember sithe siqalisa sathi we are called to be in him. Our true fellowship is with him and in him. Sifundiswa ukuthi we must be presented complete in him. Sikhumbule ukuthi siqale satshelwa ukuthi ubudlelwana bethu bukuye uKristu Jesu. So nxa sihamba phakathi kobudlelwane, sihamba kuye uKristu, sipheleliswa phakathi kobudlelwane bukaThixo noKristu. So there is no darkness at all. Okusho ukuthi ke lapho vele ubumnyama There is no butholakala. Darkness at all. Akutholakali ubumnyama. 6 said, if we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie. Uma sithi sihlanganyela naye lapha sihamba ebumnyameni, sinamanga, asenzi iqiniso. Re bolela manga. Silamanga. If the works of darkness are still found in our lives, Nxa imisebenzi yobumnyama isatholakala phakathi kwempilo zethu, re bolela manga. Silamanga. The Bible is telling us straightforward ukuthi we lie. The word of God isitshela nje iqondile, ayijikajiki, ithi silamanga. ISunday school kukhulunywe kakhulu kufaniswa nguFaro ukuthi he hardened his heart. In the Sunday school, it was stressed quite a lot how Pharaoh wawomisa inhliziyo yakhe. Uthi kwesala ewomisa inhliziyo yakhe, vele yena inhliziyo yakhe beyiwomile. God ended up, yes, hardening his heart, but yena nguye wayevele lenhliziyo yomileyo. Uthi bangafumani inhliziyo enjalo this morning in our midst. God forbid this morning, may he not find a heart. like Pharaohs this morning. A heart that will ignore what God is saying. Inhliziyo ezamuzwa kodwa ilahlelele ingabi lendaba nalokhu akushoyo. UMoya oNgcwele uyasikhombisa this morning ukuthi uyabona ukuthi ulamanga, uyabona ngendawo leyana, 1 2 3, move, suka lapho, umusa usasekhona. That is why uthi esilethela not to condemn us, but that we should repent and come to salvation. As the word goes, the Holy Spirit comes to our hearts. He points that that is not right. Move from there. Suka lapho, ungenzi lokho. So uThixo uzile, akezanga ukusilahla, kodwa uze ukuze siphenduke singene kukhanyeni kwakhe. Acts 2 verse 42. Seven yabapostoli 2 verse 42. Acts chapter 2, verse 30, verse 32. Acts chapter 2, verse 32. Verse 42. Verse 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread and in prayers. Imisebenzi chapter 2 verse 40, verse 42, verse 42. Baqinisa bema ekufundiseni kwabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhluphekeni isinkwa nasekuhlephuleni isinkwa nasekukhulekeni. Amen. They continued steadfast. Well, they were very serious about it. Baqinisa bema In the apostles' doctrines. Bema baqinisa ekufundiseni kwabapostoli. In the apostles' teachings. Bama ekufundiseni kwabapostoli. Usho ukuthi lokho abakufundisileyo bakubamba. Okutsho ukuthi whatever the apostles taught, the church took hold of it. Bahamba ngakho. And they walked accordingly. Doctrine. Imfundiso. Hallelujah. Hallelujah. Isikhathi sesibalekile. Singene kakhulu ku-doctrine. Sizadlula. Amen. We are behind time. We're not going to dwell much on doctrine. We will continue. May there be steadfastness. Bama baqinisa. May there be steadfastness. Makube nokuma emfundisweni. Imfundiso mayiphumile ungayithathi lula. When doctrine has been given or when a teaching has been given, do not take it light. Now let's look a bit about the works of darkness. Sizwile ukuthi those that are in God, they walk in light. Sizwile ukuthi laba abakuThixo bahamba ekukhanyeni. Imisebenzi yokukhanya sizagcina ngayo ngokushesha. We will end up touching on the works of the light. Ake sihloleni imisebenzi yobumnyama. And we quickly go and check on the works of darkness. I'll just read one scripture there. Sizabala nje iscripture esisodwa. Proverbs 6, 16 to 18. Amazwi ahlakaniphileyo 6 yes. 6, 16 to 18. Amazwi ahlakaniphileyo 6 verse 16 to 18. Proverbs chapter 6, verse 16 to 18. Verse 16. These six things doth the Lord hate. Yea, seven are an abomination unto him. Verse 17. A proud look, a lying tongue, and hands that shed innocent blood. Verse 18. And heart that deviseth wicked imaginations, feet that be swift in running to mischief. Verse 16. Lezi zinto eziyisithupha uJehova uyazizonda. Yebo ke eziyisikhombisa ziyisinengiso somphefumulo wakhe. Verse 17. Amehlo azindlayo nolimi lwamanga nezandla eziphalaza igazi elingenacala. Verse 18. Inhliziyo eqamba amacebo amabi, izinyawo ezigijimela ebubini. 19. Verse 19. A false witness that speaketh lies, and he that soweth discord among brethren. Verse 19. Nofutha amanga engufakazi owaqambayo noqhubela inkani phakathi kwabazalwane. Le imisebenzi yobumnyama. These are the works of darkness. A proud look. Ukuzindla. God says, ngiyanyanya ukuziphakamisa. Thixo uthi ziyisinengiso somphefumulo wakhe. Mo James chapter 4 verse 4, asikuyibala, ningayibala. James chapter 4 ithi yona God hates the proud, but he gives more grace to the humble. Jakobe 4 verse 4 uthi yena uThixo uyabazonda abaziphakamisayo kodwa unika umusa kulabo abazithobileyo. A proud look. Uzindla, uzigqaja. Ngitsima. Yazazi. Ba ka se mpotse selo. Ngeke bantshele nix. O lebelela ba bangwe fatshe. Khangelela abanye abantu phansi. Modimo o re, I hate them. Thixo uthi yena uyazizonda. Go tlo dia dilo tse Modimo a di tlhoileng. Manje kuzakhoneka yini ukuthi siyenze izinto uThixo athena ziyamnengisa? A lying tongue. Ulimi lwamanga. Maaka a fapantsha batho. Amanga axabanisa abantu. Maaka a spoila di-relationships. Amanga afike achithe nobudlelwane babantu. Maaka a senya fellowship. Amanga achitha ubudlelwane. Modimo o re ke a tlhoile. Nawu uJehova uthi ekuseni kanamhlanje uyisinengiso kuye, uyawazonda. The hands that shed innocent blood. Gazi elichitha, izandla ezichitha igazi O ka elingenacala. no se bolaye ka thipa, wa se bolaye ka sethunya, mara wa bolaya ka molomo. Yebo ke ungeke ubulale ngombhobho, ubulale ngengqamu, kodwa ubulala ngolimi lwakho. Imagine batho ba e leng gore ba ka ba ba tswile ka monyako ola, ba ba re nka se sa tla ka mo ka baka la leleme la gago. Cabanga ke abantu abaphuma ngomnyango lwana bafunga bathi ngeke ngiphinde ngiphenduke la ngenxa yamazwi omlomo wakho. We have shed innocent blood. Khonaphana ubulele wachitha igazi elingenacala. Lentswe la Modimo le re o tlhoile ngwanabo ke mmolai. ZilikaThixo lithi ozonda isihlobo sakhe ungumbulali. Where there is true fellowship, ha hona hatred. Lapho kulobudlelwana beqiniso inzondo kayitholakali. Because wa tseba gore letlhoyo ke go bolaya. Ngoba uyazi kahle ukuthi nxa uzonda uyabulala. And Modimo o re ke le tlhoile. UThixo uthi yena leyo nto yena uyayizonda. Ka gore Modimo o nyaka bana ba gagwe ba phele in good fellowship. Ngoba yena uThixo ufuna abantwana bakhe baphile phakathi kobudlelwane obulungileyo. Go na le mo Pisalema a re, o bona gore go botse go go kakang ka bana ba Modimo ba phela mmogo ba le batee. Thina yena bheka ubuhle babazalwane nxa behlezi ngobunye. A tshwana le makhura a naelela go tswa tlhogong ya Arone a ba fitlha morumong wa kobo ya hae. Yeah, glory to God. Athina kufana namafutha echitheka esuka ekhanda lika-Aroni esiya ezindevini esiya phansi. A re bona gore go botse go go kakang. Athi akubheke ubuhle bobudlelwane. Bona gore go botse go go kakang. Khangela ubuhle bobudlelwane. Mara the enemy does not want that beauty. Khumbula ukuthi isitha asijabuli. A heart that devised wicked imaginations. Inhliziyo. Eplana amaplani amabi, inhliziyo eqamba amacebo amabi. O naganela bobe. Phambi ucabangela ububi kuphela. Modimo o re ke e tlhoile. Thixo uthi isinengiso kuye. Feet that are swift in running into mischief. Izinyawo ezigijimela ebubini. Modimo o re ke di tlhoile Modimo. Thixo uthi konke lokhu yena uyakuzonda. Ge Modimo a lebela ka manyala fela ka gara bana ba Modimo. Ge Modimo a lebelela a kry-a manyala fela ka gara ngwako wa Modimo. Uma ekhangela uphonga ubona amanyala phakathi kwabantwana bakhe. Modimo o re ke di tlhoile. Tshela yena konke lokhu ngiyakuzonda. A false witness that speaketh lies. Maaka ebile ba a bušeletša. Maaka Modimo wa tlhoile. Don't speak lies. Thixo uzondile amanga, ungakhuluma amanga nofutha amanga. Maaka a senya dipelo tša baena. Manga awona inhliziyo zabazalwane. Create a story from nowhere. Qale nje indaba engekho. Ya mafelelo ya bosupa re, those that sow discord among brethren. Ebesithi-ke eyesikhombisa ithi noqhubela inkani phakathi kwabazalwane. Modimo a re that one is an abomination to me. Thina konke lokhu kuyisinengiso kuye. Sowing discord amongst the brethren. Ukuhlanyela ukungazwani noqhubela inkani phakathi kwabazalwane. Sowing discord among the brethren. Qhubela inkani phakathi kwabazalwane. O nyaka bazalwane ba kgaogane. Ujabula wena kuphela xa abazalwane besehlukana. Ge go na le peace a o thabe. Xa ubona abantu benokujabula kawuthokozi. O nyako kgaogantšha. Funa kuphela ukubona kuqhamukile. O nyako thuba. Ufuna ukubona kuchithekile. Modimo o re ke di tlhoile. Manje uThixo uthena into leyo uyayizonda. There's a scripture e badilweng ba re maoto a kitimelang bobeng a tla welwa ke tshenyego. Kule umbhalo obaliweyo ukuthi inyawo ezigijimela ebubini zizowela engozini. O tlo no tswela pele wena o enjoya that behavior ya go tliša discord in the church. Se sengwe scripture se rile wena o dia dilo tše o bona ke kgomotše gore ga ke di bone, ke a di bona. Uyagijima inyawo zakho uyajabula nxa uletha inkani phakathi kwabazalwane. Emunye umbhalo wathi khona khona wena uyenza into zonke lezi bona ngizithulele ucabanga ukuthi angibona. O bona Modimo a kgomotše. Yabona uThixo ethule. Ebile a go file bophelo. Kodwa elokhu ekunika impilo. A go file le pholo. Futhi aphinde apholise nomzimba wakho. Gape o strong. Ube futhi namandla. O kgona go rana up and down. Ube lamandla wona okugijimisa izindaba. A o tlhoke selo. Akunanto oyiswelayo. A gona ntho e o tshwenyang. Awuhlutshwa yilutho. Maatla ao a gago. Amandla wena lawo. Wa šomiša go bjala discord. Uthatha ke lawo mandla owaphiweyo yiwo gijima ngawo uhlanyela ke ungazwani phakathi kwabazalwane. O re a ke bone. Ucabanga ukuthi angiboni na? O bona ke kgomotše. Ubona ngizithulele. Distraction. Ingozi nobubi. O tlo wela. Uyeza uzokuwela. Repent. Phenduka. And walk in the light. Uhambe ekukhanyeni. Modimo o kgatlha ke phuthego ya Modimo e le in harmony and peaceful. UThixo ufuna ibandla lakhe libe nokuthula nokuthokoza ngaphakathi. Uyabheka esezulwini athi that is what Jesus died for. Nxa ebheka kunjalo ebandleni kunokuthula nokuthokoza athi nansiyani into uJesu ayifelayo. Ibandla elihlanziweyo igazi likamfana. The church that has been washed by the blood of Jesus. Christian fellowship. Ubudlelwana babazalwane. Iyasetshenzelwa. We must work for it. Iyalwelwa. We must fight for it. Iyalwelwa. We must fight for it. Because Satan akayifuni. The devil doesn't want it. So you must rise up and fight for it. Manje ke thina simele sisukume silwele. Re re mo re nyaka kgotso. Silwe sonke sithi lapha thina sifuna ukuthula. We want to come to the house of God and be joyful. Sifuna ukuza endlini kaThixo yomthandazo sibe nokuthokoza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Because that is what God has called us to. Ngoba yikho lokhu esibizelwe kukho. Alibongwe igama leNkosi. There is a saying that says, "Conflict shall not prosper." Conflict shall not prosper without my participation. Uyazimisela wena uthi ingxabaniso ayisoze iqhubeke mina ngiphakathi kwayo. If uMachililo ebuya ekutshela something that sows discord in the church, If Mrs. Samuel comes and tells me enye into eletha ukungazwani ebandleni, mina ngithathe that thing ngitshele uMankanyane, and then I take that thing ngiyetshela uMrs. Manyame, uMankanyane atshele uManyane, Mrs. Manyame ayetshele uMrs. Nkanyane. Now that conflict is going. Ingxabano liyana isukela iyahamba iyagijima. Umama Nyame atshele ubaba uManyama, Manyame. Mrs. Manyame tells Mfundisi Manyame, Umfundisi athi, No, this stops here right now." And then uManyame bese sithi ha ayisadluli la iphelela la. Uyithatha ngaphi? Where do you take it from? Uyizwe ngaphi? Uyabona ukuthi without his participation, that conflict inqonyiwe. Ngoba uManyame uyabe sefike lapho ethi ayisadluli. I'm not participating in that. Angingene istopha la. Kuthi ukuthi kayisafiki ngale muva. But ingayekela yathethwa yathethwa, the whole church will be contaminated. Kodwa singayidlulisa ayamkele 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 ibandla lonke liyawonakala. You tell yourself, "I'm not going to participate in any conflict. I'm not going to participate in any confusion. Without my participation, it will not go any further." Okuthi ukuthi angisoze ngivumele ukuthi ingxabano idlule mina angisoze ngiyivumele mina I want angisoze ngivume ukuthi ngingene phakathi kokudlulisa ingxabano. That is to fight Ikulwa ke lokho. For the true fellowship. Yikho kuthiwa ubudlelwane beqiniso. You don't fight for it, Xa ungayilweli the enemy will come in Sathane uzazenzela indawo and adie thato ya hae. Uzazenzela konke akufunayo phakathi. A raloke ka bana ba Modimo. Adlale ngebandla likaThixo. A phatlalatse bana ba Modimo. Achithachithe abantwana bakaThixo. But if all we say, it stops here and now, I'm not going to participate, I'm not going to participate, he's not going to participate, ihalane lakhe lizaqumeka. Amen. So sonke lapha abafundisi bathi asingeni no ayidluleli phambili angingeneli into ezinje angingeneli into ezinje into leyana izaqhumeka ngeke iye ndawo. Wakhetha wena uthi, "I'm going to follow peace with all men." Then you just choose ukuthi wena uzaphila ngokuthula nabantu bonke. Hebrews chapter 12 verse 14. Hebrew 12 verse 14. Walk in the light, walk in the light, walk in the light, walk in the light of God. Walk in the light, walk in the light, walk in the light, walk in the light of God. Walk, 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 walk in the light of God. Hebrews chapter 12, verse 14. Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Verse 14 zamani nihlale kahle nabantu bonke nibe nobungcwele angeyibone inkosi noyedwa engenabo. Romans 14, verse 19. Baseroma 14 verse 19. 14, verse 19. Romans 14, verse 19. Let us therefore follow after the things which make for peace. 19 Njalo asilande okokuthula nokokwazisana. And things wherewith one may edify another. Hallelujah. Ibaleni apha. Verse 19. Let us therefore follow after the things which make for peace, and things wherewith one may edify another. Amen. Njalo asilande okokuthula nokokwakhisana. Let us follow after the things that will bring peace. Asilandeleni okokuthula. When we follow those things, Nxa singalandela lezo zinto, uyabona ukuthi umsebenzi okumele siwenze thina. It is work that we are supposed to do. It's something that I must be determined to do. Yinto okumele ukuthi mina ngizimisele ukuyenza. But I'm just going to follow peace with everyone. Ngithi mina ngizolandela ukuthula nabantu I'm bonke. going to follow those things that are for peace. Ngizolandela kuphela izinto eziletha ukuthula. And that is to fight for true Christian fellowship. Ngokwenza njalo uyakulwela ubudlelwane beqiniso Angithandi babazalwane. Ubudlelwane bami nomachibilo kube spoiled. Angithandi ubudlelwane bami nabazalwane bonke kube spoiled. So I must be vigilant for those things that can come in and spoil. I don't want my relationship with Mrs. Samuel to be spoiled, neither do I want to have my relationship with all brethren spoiled. So ngizakuma ngeqiniso ngithi mina ngizolandela ukuthula. Hallelujah. Amen. Let us fight Asilweni for the fellowship silwele ubudlelwane that Christ ukuthi uKristu died for. Lokhu okwafelwa nguKristu. That I want a glorious church Wathi yena ufuna ibandla elikhazimulayo without spot or wrinkle. Elinganambimbi A elingenacala. Church that is washed by the blood of Jesus. Ibandla eligeziswe igazi likaKristu. Kuyalwelwa. We fight for it. Kuyalwelwa. We fight for it. Kuyalwelwa. We fight for it. Hallelujah. Amen. True Christian fellowship. Ubudlelwane abakristu beqiniso. Because of time, Ngenxa yesikhathi, sizoma lapha. we will end here. Go and fight for true Christian fellowship. Hamba uyelwela ubudlelwane babazalwane beqiniso. And walk in the light. Uhambe ekukhanyeni. Yala imisebenzi yobumnyama. Yala imisebenzi yobumnyama Refuse all the works of darkness. And walk in the light. Uhambe ekukhanyeni. Walk in the light. Hamba ekukhanyeni. Purpose in your heart Zimisele. That I will walk in the light. Mina ngizahamba ekukhanyeni. Noma kungaba nzima, Even if it's difficult, I choose to walk in the light. Khetha ukuhamba ekukhanyeni.